Wow, bashana, kushubile obashana izwe liyadunguzela obashana. Ilokhu umkhwanazi obashana aveza inkohlakalo ku-ANC obashana. Kumapatuphetu obashana seliqale phansi uphenyo kwabuyela emuva obashana kwaze kwafikwa ezikhathini ze-COVID obashana. La kubonakala khona obashana ukuthi i-ANC yayilutha obashana. Ikapa kuhlubile obashana. Obashana ubamncamalala ekhuluma njengobaba esizweni ubashana. Phinda akhulume njengelunga le-MK ubashana. Aphinde akhulume njengesishoshovu somzabalazo ubashana. Abalwa abashana belwela amalungelo abantu nenkululeko yabantu. Intuthuko, uzinzo nokuthula emphakathini ubashana. Hayizephathu Ncamalala obashana uthi by Friday akafune itoro obashana kuRamaphosa, akafune ukuthi alokhu ecindezela abantu ngenqathe bagoqa abantu ebashaya ngevalo obashana, ebashaya ngopowder abantu obashana. Uthi akafune encazelo yakhe by Friday umfuna out ephumile obashana kwi-high city obashana. Uthi akaqoqa wonke amatasa akhe novucu aphume ubashana. Ngoma kungenjalo obashana uRamaphosa uyawukhomba umuzi onotshwala obashana. Uthi umadala obashana uRamaphosa uyakubona kwakhwezikati ubashana. Sazi-ke obashana ngoba omdala laba kwakuyinkuzimalanga zishushuvu umshana ezakhompletha wonke ama-assignment kwi-combat ubashana. Mayikholozi Ramza ubashana kwazi bani ubashana mhlambe kozamula ngisho nenhlala ibalanda ubashana. Akukho ukubambisana ezweni ubashana isazosholonto ubashana. Hey, lo. Ciao. Blarm. Two guys.